igqebhezana usekulelalizwe ngeke umhlangabeze uKristu Jesu ukuthi ogqoka izinto ezikhanyayo ekhanda ngalena ngeke umhlangabeze uKristu Jesu baphinde futhi namacici emadlebeni bawakhipha ngwamacici azithixo zabezizwe ziningi ithixo kunamhlanje ezingene emabandleni ngomama bamabandla Nkosi yezulu abana abagcotshwa kunamhlanje abakwazi ukukhuluma iqiniso isangoma nje nesayo noma nomthandazi into eyodwa le yebo kahle kahle nalabo besithathu uma ndungakasendiswa uyisangoma banika uJehova kwekugcineni ayikho iring okuthiwa iring yomshado kuleli iBhayibheli from Genesis to Isambulo ayikho iring okuthiwa iring yomshado kanti uKristu Jesu engithuma ukuthi ngishumele livangeli ngaze ngatshelwa ngezwi namela ngithusa ngasaba. Greetings. Do you want to become an epoxy expert where you know everything about epoxy, how to apply epoxy on the floor, or you want to style the floor at your home? Everything that you want concerning epoxy, just feel free to contact Mr. Epoxy, because of in Mr. Epoxy we do training and we do sell the material. Our training is 3,850. It takes 2 days, theory and practical, and upon completion you get your certificate where you can apply everywhere you want. And we also have a stucco paint. Stucco paint is the epoxy that we apply on the wall. So even that one, we do have training. So for training is 1,500. It only takes only 1 day. It is also a theory and practical. And even on that one, you also get the certificate. So, and everything that you want, whether you want material, you want training, or you want us to come and style your floor and do your floor, all kind of design, feel free to contact us on Mr. Epoxy. Our numbers are written here on the screen. Welcome once again kwiKota2 Media. Igama lami ngumduduzi ngwakashabangu. Asiphinde sibingelele sibonge umoya ongcwele, sibonge ukugcinwa wonke lo msebenzi njengoba siwenza nje siwenza kungaye. Sibonge inkosi yethu uJesu Kristu, sibonge baba wethu sezulwini, konke nje kuumusa. Siphinde sinibingelele bazalwane kuyindawo zonke. Siyabonga nje ukuthi nilokhu nichuza le channel, nilokhu nibuya nizobukela. Inkosi nigcine nibusise nonke. Siyabonga ngokulike, ngokukhomenta okuhle, ngokushare lama messages ngendlela eright ke kodwa ngoba zikhona eziningi indlela khona nembi engathi abaningi bangasebenzisa enhle. Ngiyaye ngikukhuthaze lokho. Siphinde futhi sibonge nje bazalwane nisazobukela nama advert ayasiza ke nawo. Ngifuna uqamba amanga. Sibonge kuma channel partners ngokuthi nje nithi sa partnera ukuthi le nkonzo ayilokho iqhubekile ngoba vele lo msebenzi siwenza lana nje inkonzo nje bazalwane. Akukho kunye. Siyabonga ngayo yonke isupport enilethayo nemikhuleko yonke support bayazaza abayiletha isupport. Siyabonga abazalwane. Ake sibingelele abafundisi bekhona phakathi kwethu. Silokhu sinabo ke kulambalanga nje basibusisa ngezwi nobufakazi. Umpostoli uNgubane nomongameli uDlamini. Siyabonga kakhulu bafundisi. Siyabonga ukufika. Jesus Lord. Siyanamukela futhi nathi. Amen. Sakrespecta nje ubukhona benu. Amen. Yebo. Jesus. Ke sibingelele nje. Jesus. Amen. Sibingelele kakhulu kumphathi wethu ubabushabangu. Yebo. Simbingelela nomndeni wakhe nje wonke. Siyabonga kakhulu ukuthi basigcinele umphathi wethu emndenini. Siyabonga kakhulu. Sinaye la siyabonga kakhulu. uNkulunkulu esasihlengile wasipha amandla ukuthi sikwazi sifinyelele lapha kwale ndawo. Kuyisibusiso, siyabonga kakhulu. Siyalibingelela egameni elihle lomfowethu uJesu Kristu waseNazaretha emagumbini amane omhlaba. Siyalibingelela bathandekayo ezibhedlela emajele endaweni zonke emakhaya kuyo yonke nje indawo bazalwane. Siyajabula kakhulu siphinde futhi sibonane sithole ithuba elihle kangaka lokuthi sizoyikhonza inkosi
sizomveza lo Jesu esemkhonza ukuthi asisoza saphela amandla ngoba naye akaphelanga amandla yena wadela ubukhosi bakhe phezulu washiya konke into ezinhle wazi ofela thina ingako silana bangcwele asiselanga ke okuningi ukuthi nje sophamisa uJesu asiselanga indaba mhlambe zama content noma mhlambe ukuphamisa imindeni noma mhlambe indawo yangasekhaya noma indawo yangakithi noma izwe esiphila kulo kodwa inhloso ukuthi size la phakathi kwale ndawo ukuthi sizophakamisa inkosi yethu uJesu Kristu waseNazaretha hayi ngoba mhlambe khona amazwi mhlambe amahle mhlambe uthi mhlambe sikhuluma kangcono noma mhlambe ngathi singcono kunabanye abantu kodwa nje uNkulunkulu shuthi wena usikhethile bangcwele wasibiza kulesikhathi esikhona njengamanje siyazi abanye baningi kodwa nathi nje siyabonga ukuthi sithole lithuba namhlanje ukuthi sizovela igama usiphelele isibongo waDlamini ngiyabonga ukuthi ngibe phakathi kwenu amen amen sibonga kakhulu amen yebo bongelele siyabonga kakhulu egameni lenkosi yethu Kristu Jesu yebo lo khulumayo ubaba ungubane nje umntwana kaNkuluNkulu yes osindisiwe ngiyangithanda ukugcina njalo ukuthi ngumntwana kaNkuluNkulu osindisiwe amen egameni lenkosi Kristu Jesu yebo siyabonga kakhulu sibonga nje ngebe nokuthi sibuye futhi omdala wensoko aphinde futhi asivulele lethuba siphinde futhi sibuye sifinyelele kule stage isikhondla khondla sesiteshi iquarter to meter amen siyambonga kakhulu uNkulunkulu ngibengelela nje nabonke abagcotshwa endaweni zonke lapho sifinyela khona stage emagumbeni noma nomhlaba ngiyababingelela egameni likaKristu Jesu amen sibonga nje kakhulu nemkhuleko yabangcwele ngoba ngikholwa ukuthi ngenxa ngake ngasho kwenye igame usifikile lana ukuthi mama unjalo makuzoba khona umsebenzi kaNkuluNkulu azoveza kodwa usathana uphuthuma phambili ngakho silana akuona amandla ethu akona ukuhlanipha kwethu kodwa kungumusa nangenxa yemkhuleko yenu bangcwele ngiyathanda methu umphuzo Paul lapha encwadini yabaseFeso kusahluko 6 uverse 19 athi ninginxusele nami ukuba ngiphiwe izwi nxa ngivula umlomo wami ngize ngiyishumele ngesibindi imfihlakalo yevangeli ngakho siyambonga kakhulu uNkulunkulu ngemkhulekweni bangcwele sibonga nendawo nje yonke yalana endani yaseGoli sibonga njena ukumukela ngalendlela emangasayo nokubona abantu abanlangazela umbuso kaNkulunkulu ngalendlela nalana ngibingelela nomgcotshwa kaNkulunkulu umphathi station ngemhloniphayo obabushabango nomndeni wakhe kwalana njena ngisho sifika ngisho sibona ngisho umndeni wakhe nawo usimukela ngendlela emangasayo simbonga kakhulu uNkulunkulu nangaye nangokumlalela uNkulunkulu nangokuzidela isikhathi sakhe ukuthi njena akadedele isikhathi sokuzinikela kuNkulunkulu ukuthi kwenziwe umsebenzi kaNkulunkulu nokumlalela kusukela ekuqaleni ukuthi amlalele manje avule leli thuba lale broadcast elibizwa ngokuthi iquarter to meter siyabonga kakhulu inkosi enibusise amen siyabonga hayi nabingelela kamnandi Nkosi Yesu kuze kuthi angicashe amen Nkosi Yesu ngiyangithande nami kuphakamele inkosi engiyikhonzayo Nkosi Yesu amen but siyabonga nje kakhulu siyambonga yebo nani nikhona nje phakathi kwethu nizosibusisa kuhle nje futhi singabe sisalokho nje simoshana nesikhathi ngithi nje over to you amen yebo Nkosi Yesu amen siyambonga kakhulu umdala wensoko bakhombula abangcwele eindaweni zonke lapho sifinyela khona lesi sikhondla khondla sequarter to meter ukuthi mhla sigcina lana ndwase siphinde sabuya sagcina sisendimeni lapho sasixoxa khona ngezinto ukuthi ibandla likaKristu Jesu azobuya masishane ukulanda njoba komanje yena usengabuya noma enini kuphela esingakwazi usuku esingalwazi nehora nomzuzu
phela kwethu ukuhlala silindile sihlale simi ngomumo sagcina ke size safika lapho khona kuchaza khona ibandla likaKristu Jesu limi njengokuba umakoti elindele umyeni wakhe ngakho lidinga clean lihlanzekile lingcwele lingenasihla lingagogile lingenambimbi ingakho ningakhumuthi incwadi esayivula sasivula incwadini yabaseFesu kusahluko 5 uverse 27 angaphina nomongameli ngiyacela ngokuyithoba aphinde asibingele asivulele yona egameni lenkosi uKristu Jesu. Amen. Jesus. Lapho sasigcine khona elachaza ukuthi ulidinga uKristu Jesu ibandla lakhe linjani ukuthi lingenasihla lingenambimbi linenkazimulo. Jesus Lord. Amen. Ukuze azimisele ibandla elinenkazimulo linganasisihla nambimbi nanto enjalo kodwa libe ngcwele lingenacala. uKristu Jesu wasithenga ngegazi lakhe. Hey Nkosi uJesu. Azinikela wakhetha ukuhlupheka endaweni yethu, wakhetha ukushawa endaweni yethu, wakhetha ukuthukwa endaweni yethu, wakhetha ukuzwa ubuhlungu azobethe endaweni yethu ukuze inhloso yakhe ukuthi ayinikele kangaka kwakukuthi azimisele ibandla lakhe. Yebo. Siyakhumbula ukuthi weseke khona la ke washo khona kuMattheyu kusahluko 16 wathi phezulu kwalidwala ngizolakha elami ibandla lelika lakhe ngegazi lela zobuya futhi abuye zolilanda akalakhanga ngegazi mhlambe lezilwane lezinkukhu noma lezimbuzi noma lezimvu noma leyinkomo kodwa khetha ukuthi ayinikele ukuphila kwakhe ukuze kube yigazi lakhe qobo elizosihlanza inhloso ukuthi azakhele ibandla lakhe elinenkazimulo kusho ukuthi ibandla elikhazimulayo lingenasihla lingenacashazi lingenambimbi nanto enjalo kodwa libe ngcwele lingenacala ngakho lidinga ukuthi libe lingenasihla liyintombi emhlophe ingakho umbuzo Paul zathi melichaza lana laphana encwadini yaba sekhonto yesibili kusahluko 11 uverse 2 ake siyifunde ngokuphuthuma ngokuba ngiyanishisekela ngokushisekela kukaNkulunkulu ngokuba nganendisela endodeni eyodwa yebo ukuba nginiyise kuKristu niyintombi emhlophe nganendisela endodeni eyodwa bazalwane kusho umphuzo Paul ukuze nginiqhube nginise kuKristu niyintombi emhlophe ingakho nakulezi insuku silana ngenxa yomsebenzi kaNkulunkulu inhloso yokushumelwa kevangeli ukuthi kuthathwe abantwana bakaNkulunkulu methu Kristu Jesu encwadi kaMattheyu kusahluko 28 athi hambani nishumelele levangeli baphenduke bakhona babhabhadiswe bese nibafundisa ukugcina konke inhloso ukuthi bendiselwe endodeni eyodwa uKristu Jesu bengenasihla bengenambimbi bentombi emhlophe ngoba uKristu Jesu udinga ukuba ukulanda ibandla lakhe liwumakoti oyintombi emhlophe umakoti ongaka uyabona mathi uma kuthiwa intombi ishado umshado oclean ongcwele ingenasihla sokuyintombi engakaze thinca Nkosi yezulu ngakho uKristu Jesu udinga ibandla lakhe linjalo lingcwele liyintombi emhlophe egameni lenkosi Jesu lingenasihla ngakho ke khona lezi zinto ke ezilenza ibandla libe nesihla ngiyathanda ukuqhubeka nazo ngithi kuziveza kancane ukuze baza abazalwane ukuthi yindaba kudinga ibandla bangadini ngokushumeza ivangeli bese bethi sekwanele sesiphendukile bese kuthiwa babafundiswe ukuze phela babe ngcwele ngoba phela ngani kathi sebeshumeza ivangeli sokhona izinto osodinga
ivangeli bahlukanise nazo egameni likaKristu Jesu. Ke sadlula kwencwadi yamaHebheru eziyachathi kunezifundiso ezezibe yiqalo zobungane ziye ngokukhula. Incwadi kaPetru wokuqala kusahluko sokuqala uverse 2 izithi njengezingane esanda kuzalwa langazelana ubisi olungokomoya olungonakonakala ubisi lwezwi uze nikhule ngalo bese kuba ngokusindiswa. Ngakho ke ngakho ekugcineni kubalekile ukuthi baphinda abazalwane bafundiswe lifundiswe ibandla ukuthi izibi lento ezilenza libe sihla ongathi ngamhla sokukhala icilongo mhla sebuJesu bese athuka umzalwane sesala asale kade kusothiwa ngoba wasindiswa nje ngoba wamukela nje uKristu Jesu ngwana ubehamba nabazalwane nje ngwana ubesefakaza nje kodwa nansi inkingo siyasala Nkosi yezulu kanti inkinga kunezinto ube khona emdibini kodwa manje eligugu eyumzalwane eyibandla eligugile kuKristu Jesu. Yiziphi lezi ezimgugisayo umuntu ake sivule lapha ezizomenza umuntu angakwazi kuya kubaba uJehova egameni likaKristu Jesu. Ake sivule likaGenesis kusahluko 35 uverse 1 to 5 sizwe ngekathi uJakobe kudinga ekubaba uJehova ayomenzela ialtari ukuthi yini lena okwadinga abazalwane bahlukane nayo egameni likaKristu Jesu. From verse 1 uNkulunkulu wathi kuJakobe suka ukhuphukele eBhetheli uhlale khona umenzele lapho uNkulunkulu ialtari yena owabonakala kuwe mhla ubalekela uEsawu umfowenu. Wayesethi uJakobe kwabendlu yakhe nakubo bonke ababenayo lahlani izithixo zabezizwe eziphakathi kwenu nizihlambulule nina niziphendulele izingubo zenu sisuke sikhuphukele eBhetheli ngiyakumenzela khona uNkulunkulu ialtari yena owangiphendula ngosuku lokuhlupheka kwami waba nami endleleni engangiyihamba. Bamnika ke oJakobe izithixo bamnika ke uJakobe izithixo zonke zabezizwe ezazisesandleni ezazisezandleni zabo. Lalela ke mzalwane umongameli ngiyabonga usazoqhubeka ufunde lana ngiqona ukuthi ngakho ngithe asifunde lencwadi ngoba akusho ubaba ungubani akusho mina lana uJakobe kukhuluma ubaba uJehova kuye uthi Jakobe khuphukele eBhetheli uyongenzela khona ialtari Nkosi yezulu. uJakobe useyabona usephendukela ebandleni ahamba nalo useyalitshela nangu uNkulunkulu wabonala kimi mhla ngibalekela uEsawu umfowethu. Yebo. Njwalisho thina lithi maliqala la uNkulunkulu wathi kuJakobe suka ukhuphukele eBhetheli uhlale khona umenze lapho uNkulunkulu ialtari yena owabonala kuwe mhla ubalekela uEsawu umfowenu. Uyazi uJakobe uthi yilo uNkulunkulu qobo uyazisho futhi uthi uye lo wabonala kimi mhla ngibalekela uEsawu umfowethu. Ukhuphukela khona ke Jakobe uyomenzela lo uNkulunkulu ialtari. uJakobe siyabona ukuthi cha nangu uNkulunkulu ekhulu engikuthandayo akasho uNkulunkulu Jakobe lahla lokhu nalokhu uthi kuphela kuJakobe hamba ongenzele ialtari. Yebo. Nathi inkinga uJakobe uyena sokuyavuka kuye ukuthi labantu engihamba nabo ngeke sikwazi ukuyakonza uJehova ialtari esinje. Yebo. Usethi usiyabatshela ke usethi wayesethi uJakobe kwabendlu yakhe nakubo bonke ababe naye lahlani izithixo zabezizwe eziphakathi kwenu nizihlambulule nina niziphendulele izingubo zenu. Amen. Yabo. Yebo. Lahlani izithixo zabezizwe bazalwane Yebo. ephakathi kwenu bese lidlana nizihlambulule nina niziphendulele izingubo zenu. Yes. Ukuthi ke lisuke lana lathi niziphendulele ingubo omnye angasuka adideke athi mhlawumbe lisho ukuthi ngiwangigqokelela ibhanti
mangiliphendule kuthi okwangaphakathi kube ngaphandle Yebo. owangaphandle kube ngaphakathi cha kanti kufuna si understand ukuthi lifike lana iBhayibheli selihumushwa lana mawuya kwelinye ihumusho lesingisi lithi nishintshe indlela enigqoka ngayo Yebo impela. ngoba lento lezi zokuthi umzalwane agqoke noma kanjani agqoke njoba egqoke sesezweni kuzomenza lokho angakwazi kuyakombona uNkulunkulu Jesus Lord. Amen. Nkosi yezulu Yebo. ukuthi wagqoka iqebhezana usekulelalizwe Yebo. ngeke umhlangabeze uKristu uJesu ukuthi wagqoka izinto ezikhanyayo ekhanda ngalena Yebo. ngeke umhlangabeze uKristu uJesu ukuthi wagqoka ezimpintshayo ezikalayo ngeke umhlangabeze uKristu uJesu Yebo. kwasodinga ugqoke ngendlela ethi othi mawuhamba ibonathi useshintshile usephila komunye umbuso ingakho ethi uJakobe nishintshe indlela enigqoka ngayo lahlani ithixo zabezizwe eziphakathi kwenu kwale thixo ziyaligugisa ibandla nizo noma nihamba nibandla kodwa nibandla eligugile eneyisihla enembimbi Yebo. elingenayo inkazimulo Oh. Yebo. Nkosi yezulu Amen. uthi bese siyasuka ke masenikwenza kubazalwane sikhubukele eBhethele ngiyakumenzela khona uNkulunkulu ialtar yena owangiphendula ngosuku lokuhlupheka kwami waba nami endleleni ngengeyihamba fundo verse 4 mongameli Bamnika ke uJakobe izithixo zonke zabezizwe ezazisezandleni zabo. bamnika ke ithixo zabezwe sasile abazalwane Esazandleni zabo. khona into ezibale ezandleni efakwe ezandleni Yebo. bawakhipha amabhengela Yebo. bawakhipha amaringi Mm. sizoqhubeka futhi sichaze mhlambe ngokuhamba isikhathi namaringi avela mangibala namaringi bawakhipha amabhengela akusezandleni namaringi noma kuthiwa kuthathwa ukuthi kwamasheni noma kuthiwa kuthathwa ukuthi kuyabiza bakuthatha bakunika uJakobe nani mgcotshwa asezandleni zabo Namacici ayesezindlebeni zabo. Bamnika kuJakobe Nkosi yezulu izithixo zonke zabe ezasezandleni zabo baphinde futhi namacici emadlebeni bawakhipha ngwamacici azithixo zabe zizwe Amen. ayaligugisa ibandla Amen. ukuze ibandla benenkazimulo kudinga umzalwane angawafaka amacici emadlebeni Amen. noma ngabe ungowesilisa noma ngabe ungowesifazane uma nje kodwa efuna ukuya la siya khona ubefuna ukulindela uKristu uJesu ubefuna ukulande ukuthi mhlalikhali icilongo abe ready esestation esirati kudinga lithi likhali icilongo awasekho lamacici asemadlebeni Amen. Nkosi yezulu Amen. egameni lenkosi Kristu noma athiwa amacici abizwa ngani Nkosi yezulu noma athiwa abizwa ayigolide akhazimula noma athiwa yini noma amacici lawo esathi sikhula obaba nomkhulu babebhobosa amadlebe bazibabize ngamajembula awadingeki noma ngaba ayinsimbi noma ngaba ukhuni noma ngaba yiplango noma ngaba mbalamuni noma ngaba mhlophe into nje yicici Jesus Lord. ayidingeki ngakho ufuna wazi mawuba umuntu nje efaka icici ukuthi akazomhlangabeza uKristu Jesu noma athi wafaka ngasiphi isizathu noma athi wafake ngothi mhlawumbe uyayihlobisa noma athi wafake ngenxa yokuthi inqubo yebandla lakubo Yebo. kwakhona namabandla otshothi ngenxa yokuthi sebandla elithile ubona ngamacici emadlebeni bese uyabona ukuthi lona owebandla elithile ngenxa amacici asemadlebeni ngakho la macici lewo awuphawu lothi ngeke uye ezulwini Amen. Nkosi yezulu Amen. egameni kaKristu Jesu Yebo. qhubeka uJakobe wakhuphukela namacici asezindlebeni zabo namacici ayesezindlebeni zabo. uJakobe. uJakobe wakuthukusa phansi kweoki elingasesheki elingaseshekeni. Base bemuka ukumesaba uNkulunkulu kwakuphezulu kwemizi eyayikhona nxa zonke abawaxoshanga amadodana kaJakobe. uyabona ngenkathi sebekwenze konke lokho Yebo. selihlamlulo libandla labangcwele Yebo. lashintsha indlela eligqoka ngayo lakhumula amacici lenza yonke into lahla zonke ithixo zabezizwe laba seliniba nenkazimulo lahamba selikhazimula
kwathi nabantu bebezitha zali ibandla Yebo. kodwa lajika ibandla lasabeka lwajikwa ngabakho umuntu okwazi ukumelana nalo Yebo. Nkosi yezulu Amen. uJakobe ethende kuphela lahlani isiko zabezizwe Nkosi yezulu ukuze sisuke sikhupukele eBhethele ukuze ngiyomenzela khona uNkulunkulu ialtar. Amen. Ngiyafisa ukuthi sithinte sibuye kancane lapha uJakobe ukuthi uzasho kanjena nje kwakwenzeke kanjani eBhethele. Ngiyafisa sifunda phana eNgenesis kusahluko 20 besikufunda ku35 sizokuhlehla kusahluko 28. Ungifuna u6 no7. uEsawu ebona ukuthi uEsaka umbusisile uJakobe wamthuma ePadani Aram ukuyothatha khona umfazi nokuthi lapho embusisa wamyala wathi awuyikuthatha umfazi kuwo amadodakazi aseKhanani bese ungijombela uye lapha ku verse 10 10 no 11 no 12. uJakobe wayesemuka eBerisheba waya eHarani wafika endaweni ethile wahlala khona ubusuku bonke ngokuba ilanga lase lishonile wathatha elinye ilanga lase lishonile wathatha elinye lamatshe aleyo ndawo walibeka phansi kwekhanda lakhe walala kuleyo ndawo waphupha bheka nanko uJakobe useseBhethele usebona uNkulunkulu lapha lekade ethi 35 ethi siyokwenza uthi uNkulunkulu owabonala kimi ngosuku mhla ngibalela uIsewu umfowethu Yebo. Nansi indlela abonala ngayo funda mongameli waphupha bheka nanko umkhwelo umiswe emhlabathini isihloko sawo sifinyelela ezulwini nezingelosi zikaNkulunkulu zenyuka zehla kuwo bheka uJehova wayemi ngaphezulu kwawo wathi nginguJehova uNkulunkulu kaAbraham uyihlo noNkulunkulu kaIsaka lelizwe olele kulo ngizakulinika wena nenzalo yakho ake sizwe lezi thixo lezi uradu siyathola uJakobe radu umbonile uNkulunkulu laphiyana Jesus waphupha umkhwelo Yeah. nezingelosi kaNkulunkulu zehla zenyuka kulomkhwelo ubaba uJehova emi phezulu Yeah. Mawuse encwadini kaJohane kusahluko 14 uverse 6 uthi simthola uKristu Jesu ethi mina ngiyindlela Yep. neqiniso nokuphila akekho ozwa kubaba ngaphandle kwami Yes. usewabona ke lwamkhwelo Yep. lwamkhwelo wabona uJakobe webona uJesu Yeah. Nkosi yezulu Amen. zazehla zenuka ngawe ingelosi Yeah. ubaba uJehova emiphezulu Yeah. uJesu uyena owayenomkhwelo Nkosi yezulu Amen. okuyena ongekho kuzwa kuye kubaba uJehova ngaphandle kwakhe Yes. Nkosi yezulu Amen. lezi ithixo ke ukuthi sithola ukuthi sokuhamba khambe ziqhamuka kanjani esekufika lapho uJakobe lapho sahlothe efanele ethiwa esethi kwahamba nabo ethi lahlani ithixo zabezizwe phansi kwenu ziqhamuka lezi ithixo nami awuye kusahluko 39 kuyena uGenesis ungivule verse 19 awungiqale ku 28 ungivule verse 10 iqala bese ungifundele ku 39 ku 31 verse 19 qale kubani ba u28 ngiyathanda ukuvula u28 ngiyathanda ukufunda uverse 10 kuphela uJakobe wayesemuka eBerisheba waya eHarani wayesemuka eBerisheba waya eHarani ubona umkhwelo nje lapha eBhethele ubhekephi ubheke eHarani lapha azofika waganwa khona Oh yeah. uthe segandiwe amakhosikazi akhe Jesus esephinde emuva la kuthola khona ithixo kwasha isikhathi akuyixoxa kafishane kwasha isikhathi uJakobe siyakhumula ukuthi wafika lapha endizweni yaseHarani wafika lapho kuLabani lapha afika abayisisebenzi khona wasebenza wazwathatha amadodakazi kaLabani amabili Yes. wahlala kwazi kwafika isikhathi lapho khona uJakobe sokudika manje ahambe ashiye lana kwaLabani ukuze naye manje na abuyele kwela kubo izwe nakho kokwenzeka
ukuze lezi ithixo bese ziyangena lana kwaIsrael njalo sethi lahla ithixo zabe zizwe awungifundeleke lapho uverse 19 kusahluko 31 wathatha yonke imfuyo yakhe ayizuzileyo imfuyo yokufuya kwakhe ayizuze ePadani Aram ukuba aye kuEsaka uyise ezweni laseKhenani usefuna ukuphinda kuyise manje Jesus funda verse 19 uLabani esehambile ukuyogunda izimvu zakhe ngenkathi uLabani esahambile inkinga lana kwangasekho kahle ukuzwana kahle emoyeni manje usihamba sakumnyenela kodwa manje uhamba namakhosi akhe Nkosi yezulu Amen. Nakho konke okwakhe kodwa manje nango kusiyabona ukuthi sebekusethi asihambe esahambile ubaba eyogunda nalo uthi cha sihamba umukhosi awogunda namakhosikazi akhe cha impela sizomnyenyela ubaba sihambe sawogunda nakuko okwenzeka uqhubeka uRaheli weba izithixo zikayise inkinga lana ke uRaheli kwakuyilona nkosikazi ayekade kuunkosikazi omncane kaJakobe elamuleya uLeya wayenkosikazi omdala lezi ithixo lezi kwakwezalapha eHarani lapha esebenza khona uJakobe lapho aye kocasha khona ebalekela umfowabo kwakuyizwe elingamkhonza uNkulunkulu izwe okukhonzwa kulo ithixo manje inkinga ke uRaheli ngenkathi sebehamba wantshontsha ithixo zikayise uma ungayifunda kahle indaba uqhubeka nayo uyise kaRaheli umukhwe kaJakobe wama sefike sethot bahambile ngizoyixoxa le ndaba wathola ukuthi bahambile sebenginyenele uyabona mase bethuthile akusekho lutho lwabo Nkosi yezulu uthe methola hawu akukho lutho lwabo nethixo zami futhi azikho wabalandela wabajaha Nkosi yezulu uthe mase bafica endleleni methi kuJakobe manje unginyeneleleni imkhonyana manje futhi uphinde weba ngisho ithixo zami uJakobe uthi mina mkhoma angintshontsha thixo zakho anginacala kuwe yini ungilandele kabuhlungu kangaka uthi kulungile ungangena ezintweni zami ubheke ukuthi ithixo zami uzozithola yini ithixo zakho inkinga nansi uRaheli ngoba umuntu wesifazana wavele lezi ithixo wahlala phezulu kwazo waqamba amanga kubaba wakhe enkathi wasesha zonke indawo mase kufuneka asukumiswe waqamba amanga wathi useyinsukwini zabe sifazana wasuyise kwangamsukumisa ngwana namhlanje ngiyathanda ukusho ziningi ithixo kunamhlanje ezingene emabandleni ngomama bamabandla Nkosi yezulu abana abagcotshwa kunamhlanje abakwazi ukukhuluma iqiniso abakwazi uqinisa ivangeli ngoba omama phela bazifakile ithixo wathi umama uthanda obuhle wathi uthanda inwele eziqhuniwe wathi uthanda amacici ukuze phela ngibonathi ngunkosikazi kamfundisi ekugcineni nabazalwane babonke lokhu phela kwenza omama mfundisi Nkosi yezulu bagcina bobakwenza kwaphula umama usengenwa impakamo ukuthi yena ufuna ukuphakama abonakala noma eqhamuka ukuthi cha qhamuka umama kamfundisi manje yena ufaka ingubo yakhe lena enomehluko lena esikhazimula okwezwe namacici ubukhazikhazi namasheni emqaleni ubugeqegeqe bamasheni amacici namaruji yonke into nenwele eziqhuniwe ekugcinene ebandleni umgcotsho wake kaNkuluNkulu ngenxa yokusaba phela naye shema ukwaliwa kwaphela useza ukuphephisa umuzi manje wasemhlabeni yebo usekhetha ukulahlela uJesu kunobalahlelo umfazi kodwa ngiyathanda ukusho ukuthi uphethe ngenanga ubuze kuJesu wathi inkosi thi asilahle konke okwethu siyotholana wathi uJesu uphethe ulalela akekho noma munye
olahlelwa abantwana ngenxa yami nolahlelwa abafowabo nodade wabo nolahlelwa uyise nonina ngenxa yami nolahlelwa noma unkosikazi ngenxa yami ongayi kuba nami emuso nezulu Amen. egameni lenkosi kethu uJesu ngakho ngiyathanda ukusho ukuthi nalaphiyana kuze kwenzeke kanje kuzengena iThixo njena zingene ebandleni elalo Jacob zayingene ngomama mfundisi ngomama kaMholi uJacob ayomholi lebandleni Yebo. Nkosi yezulu Amen. lokhu kuyizithixo zabezizwe eziligugisayo ibandla Nkosi yezulu Yebo. nala kuphinde futhi even amazinyo lawafakwayo kodwa amazinyo egolide okuzihlobisa Amen. othe sefakwa ngisho abantu abaholi bamabandla Hey. Yebo. Nkosi yezulu Amen. ya kuke kungidabukise emabandleni amaningi ufika nalabo ababizwa ngama worshipers nababizwa ngama asha Yebo. uyafika nabo nazi iThixo zabezizwe emadlebeni Jesus Lord nazi iThixo zabezizwe ekhanda zithole ngamakhanda inwele ziqhoniwe Yebo. amehlo apendiwe ziqhoniwe inkophe kodwa kuthiwa benza indomiso badumisa uNkulunkulu ngiyathanda ukusho ukuthi labo noma ngathiwa badumisa kangakanani kodwa akakabi ibandla lika Kristu Jesu makhalithi longo ngeke bamhlangabeze ngakho isikhathi sokuthi ibandla lizilungise lilahle konke ukuze liye kubaba uJehova kufuna liyilahle iThixo zabezizwe noma ngashubelanga kanani Yebo. Nkosi yezulu Amen. noma ngathi ukhulume ngezilimi Yes. kuthiwa ukhuluma impela ngoma ingcwele kodwa makusena lezinto uthe ubaba uJehova kwezweni lakhe wathi ukukhanya nobumnyama kudlelana Amen. ngeke emzimbeni owodwa kube khona ukukhanya kube khona nobumnyama Yes. ngeke emzimbeni owodwa ubaba uJehova uKristu Jesu asherisha umzimba wakho mzalwane kanye noSathane Yebo. Nkosi yezulu Amen. awungifundele lapha uDaniel 7 uverse 7 emva kwalokho ngabona emimolweni ebusuku bheka isilo sesine esesabekayo sinamandla siqinile kakhulu sasinamazinyo amakhulu ensimbi lana angiyixoxe indaba uDaniel lana njobe ethi sokuyisilo sesine leso Yebo. Jesus Nkosi yezulu Amen. lana nange khona igame esake sakhuluma yathinteka le ndaba yesilo igama lesilo Yebo. mhlambe makuya ngesikhathi so phela futhi sithi ukuyicatshisa ngokuthe ukudlulela le ndaba lokuthi indaba yemfihlo yegama Yebo. Nkosi yezulu ukuze nomathi uqamba ingane yakho kodwa uqaphele igama oyiqamba ngalo Amen. Nkosi yezulu Amen. ngoba kunendawo eziningi ezezaba khona nezimpi kanti abantu bathe mabezala izingane kwathiwa honduku zempi Eish. Yebo. Nkosi yezulu Amen. Jesus lana uDaniel ubona isilo izilo eziwu4 Yebo. esesine sasinamazinyo ensimbi isilo sike sachaza isilo siyindodana kaSathane indodana kaDrago Yebo. Nkosi yezulu Amen. ngakho lesi silo sesine uthi uDaniel sasinamazinyo ensimbi Jesus ngakho uma umzalwane noma umuntu nje efaka izinyo legolide efaka izinyo lensimbi njengoba la kuthiwa kwakuyizinyo lensimbi noma kuthiwa elensimbi ebonala igolide noma kuthiwa ebonala isiliva Yep. noma ebonala inhlobo noma idiamond noma yini uma nje kuyizinyo lensimbi alifuneki Amen. ngeke umhlangabeze esimkhonzayo Amen. ozobuyela nje ibandla lakhe ngeke uzomhlangabeza Amen. lokhu kuyaligugisa ibandla kubantwana bakaNkulunkulu abalindele uKristu Jesus, Jesu Lord. ozobuya masishane elanda ibandla lakhe kufuneka ba nokungathiwa mhlawumbe ubukathi usakwenza lokhu ngenxa yokungazi Yebo. kudinga wazi noma kuthiwa lalibiza kanganande lozinyo Jesus ufuna ukulilahle Amen. walizokwenza usale kuyomsizana umuntu azuzizwe lonke kodwa lahle lokuphila kwakhe Amen. egameni kaKristu Jesu Amen. ngakho ngiye ngithi mina noma athi umuntu usezwakala eshaya ngezilimi kuthi impela ukhuluma ngezilimi zikamoya akakabi umoya ingcwele uma lezi zilimi akhuluma ngazo ngeke zibe zikamoya ingcwele
ekugcineni emlonyeni kuona lo mlomo okhonto kaSathane. Amen. Ngeke umlomo owodwa uphathile eziwu2 Eish. uphatha ukukhanya nobumnyama. Yebo. Lo mlomo noma athi ukhuluma ngelimi ebona zezingelosi. Noma athi ukhuluma izilimi ezitolikekayo Jesus. noma ezingatolikeki. Kodwa makusenezinyo legolide ngeke emlonyeni owodwa Jesus. umoya engcwele kaJesu. Yebo. Lona ukhetha uJesu asicelela wona. Yebo. Umlomo owodwa umoya engcwele usherisha umlomo owodwa ushesha umlomo owodwa nomoya kaSathi nomoya kaSathane. Amen. Ngeke kwenzeke. Yebo. Uthe uJesu kweindawo wathi mawungabandi encwadini yesambulo Yes. noma ungashisi usivivi wathi ngiyohlanza mina uphumeni wami ngoba uJesu akafuni ukukubanga. Yebo. Ufuna ukuthi umkhonze yedwa. Yebo. Ungamshebi. Yes. Nkosi yezulu. Amen. Ungamshendezi. Ingakho baba uJehova ethe mina nguNkulunkulu nomhawu. Unomona akafuni ukuthi njengendoda engafuni ukuthi unkosikazi wayo imsherishe nenye indoda. Amen. Imbange nenye indoda. Yebo. Ngakho kanjalo ukhetha uJesu umoya engcwele ufuna ukuhlala wodwa kumzimba womuntu. Yebo. Amen. Nkosi yezulu. Amen. Ngiyengize ngithi ke mina even namaziyo lawa othi awokufakelwa mathiwa umuntu impela hayi cha impela wakhishwa amazinyo mhlambe ngenxa yokugula nawo awafuneki. Uma nje sifuna ukulindela ilanga lokukhala kwecilongo uma sifuna uba yibandla elingenasihli elingenasihla elingenambimbi elingcwele enenkazimulo funa sizibalekele lezi zinto. Amen. Awungifundela uJohane kusahluko 8 uverse 44. Nina ningabakayihlo uSathane. Nithanda ukwenza izinkanuko zikayihlo. Yena wayengombulali wabantu kwasekuqaleni. Lana ngithanda ukusho ukuthi lamazi akhunywa uKristu uJesu uqobo. Yebo. Ukhuluma kubantu abangakholwa. Kubantu bezizwe abangamkhonzi. Amen. Uthi nina ningabakayihlo ngoba phela nje uyabona nje mongamkhonzi uJesu. Uma nje ungakholwa. Amen. Ungakasindiswa. Yebo. Ungokayihlo uSathane. Yes. Asikwazi ukukushintsha lokho. Yebo. Ngeke sikwazi ukucitiyela. Yebo. Mongakholwa nje. Ungakamvumi uJesu. Ungakasindiswa. Ungokayihlo uSathane. Amen. Ngegeme edlule sasakhuluma la sasathi kwafika lapho kwenye igame emagemeni adlule kwafika lapho khona sachaza khona ukuthi isangoma nesayoni isangoma nje nesayoni noma nomthandazi into eyodwa le. Yebo. Jesus. Kahle nalabo besithathu uma nje ungakasindiswa uyisangoma ukuthi wake wathwasa Yebo. noma ukazi uthwase uyisangoma. Amen. Uma nje ungakasindiswa. Uma nje ungasindiswa Yebo. uyisangoma. Engikuchaze kafishane ngithi ukunaba Impela. ukuthi ngikusho kanjani lokho Yebo. ukuthi uyisangoma. Nansi inkinga. Abantu kumanje yonke imizi yabanomzane abakaze bathwase. Abakaze babe izangoma. Jesus. Abakaze futhi bathwase ngokuthwasa kokukhona babe abathandazi. Amen. Kodwa nansi inkinga yonke imizi yabo ibuswa umthetho wezangoma. Ngoba menenkinga Hey. Fana isangoma athi ubaba waso uDrug uSathane. Uma umnomzane nenkinga uyaphuma yobhula esangomeni. Isangoma esomthethe uSathane lana uphambuke lana kuyena. Kufanele kumhlabele kanjena. Kufanele inkuku la noma kufanele imbuzi yini noma kufanele inkomo. Into ozoyenza la uzenza ngomthetho wesangoma. Yebo. Yo. Hey, ngiyayizwa. Yonke into oyenza la ekhaya kwakho. Noma athi uzofaka ingane iphandla. Yebo. Uzokwenza ngomthetho wesangoma esizosho ukuthi ingane ekhalela iphandla. Hey. Ngakho yonke into ephilwa la ekhaya iphila ngomthetho wani? Wesangoma. Iphila ngomthetho kaDrago. Yebo. uDrago yena oyinkosi yayo wombuso obumnyama. Inkosi yobungoma. Ngapho la isangoma nomthandazi uphela nje uSathane hlwase kancane wafuna ukukhohlisa ngapha kuba ngathi kukukholwa kanti akona ukukholwa. Yeah. Ingoba zama ukuziphendula ingile sokukhanya bese bonke abantu abangakholwa ohluleko ongabambekanga ngapha uyabona ubakakile abantu bonke laba abangakasindiswa ubakakile ukuthi abanye uzothetha ubalethi mina ngizoyisa ngomeni Yeah. kodwa bese thiwa ayiya kumthandazi. Yebo.
methi omizothi mina ngiyasinyanya isangoma kongcono ngizwa kumthandazi uyakhohlwa uthi uyentweni eyodwa kodwa nansi inkinga umuzi wakhe wonke ubusomthetho wesangoma Jesus. Yo. njengoba usomthetho wesangoma kuyisangoma Yebo. Nkosi yezulu Noma yena engakuboni lokho. angithi lana ndwanje siphansi kombuso obuswa inkosi othiwa uyabona kwela kaZulu kuthiwa bamazulu ngoba inkosi yakho nangesibongo ubani uZulu ekugcineni bonke bamazulu Yebo. Nkosi yezulu Amen. ngani ngoba inkosi yakho nobani ngesibongo uZulu Yes. yabo ngakho bonke bamazulu Yebo. ngakho kanjalo abantu abangaphansi kombuso kaSathane bangamadodana kabani kaSathane ukuze usinde lapho ukuthi uzwe ube nenhlanhla okuziva ngeli Yebo. bese uyazinikela uvuma uJesu ngomlomo kuyobe ingamhla kuphumile Yes. kulombuso kaSathane kuyobe ingamhluphunukile ekutheni ube isangoma egameni likaKristu uJesu Ubuye ube ngumKristu. ubese uyabuya bese uba ngumKristu uma ungakabi ngumKristu ingakho basivulisa lenkosi lapha encwadini yesambulo kusahluko 13 ukuze mhlambe lokho bangadini nje abantu bethi siyezwa nje kona kusambulo sahluko 13 umfune verse 2 no verse 3 Isilo uverse 2 kuphela isilo engasibonayo sasifana nengwe nezinyawo zaso zazinjengezebhele lana lesilo sibona uJohane Jesus nomlomo waso wawunjengomlomo wengonyama amen qhubeka uDrago wasinika amandla akhe lalela lana ubani osinika amandla esilo uDrago ngoba isilo sisebenza ngamandla kaSathane qhubeka uDrago wasinika amandla akhe nesihlalo sakhe sobukhosi nokubusa okukhulu angithi uDrago uyakhophisha Yes. ngalena encwadini kaJohane kusahluko 3 uverse 35 lithe uyiswe ethanda indodana ngakho wanikela konke esandleni sayo ngakho noSathane ngapha uyethanda indodana yakhe eyisilo wanikela konke esandleni sayo Yebo. Nkosi yezulu ake sidluleke siye lapha ku verse 8 unike uDrago unike isilo amandla bayakhuleka kuso bonke abakhileyo emhlabeni wonke ogama lakhe lingalotshwanga encwadini yokuphila yewundlu elihlatshiweyo selokhu kwasekelwa umhlaba bakhuleka kubani abantu bonke abakhe emhlabeni bakhuleka kubani kuDrago. bakhuleka kulesi silo Jesus Yebo. angithi isilo lesi nezangu mayithwaswa ngesilo Yebo. kule noko engangayichaza kwemagemeni adlule ukuthi isilo nezangu mayithwasa unyakweni laphana emanzini ezibeni nasolwandle Yebo. yabo Amen. ngakho uyayizwa lana uverse 8 ithi bonke abasemhlabeni bakhuleka kulesi silo Yebo. Yo. ikuphi ongapheka ngawo uthi awusona sangoma Ay. ukuthi awukwazi uthwase awukwazi uyifaka imnqwambo awukwazi ubhule awukwazi uprofetha uprofethela abantu Yebo. ubizwe ngomthandazi kodwa nje uma igama lakho lingakalotshwa Yes. encwadini yewudle lahlatshwa Yeah. iwudle lahlatshwa phela uJesu Jesus Lord ngakho uyisangoma Hey. Nkosi yezulu Amen. ngakho bonke abakhile emhlabeni uyakholwa eZayoni Yebo. uyakholwa kunoma iyiphi inkolo amen kodwa uyisangoma Yeah. uma igama lakho lingakalotshwa kule ncwadi Encwadini yokuphila. akusho bami ngubani Yes. kusho leli iBhayibheli Yebo. nami noba ngubani uphethe lona Yeah. nawe uphethe lona Yes. le verse ungayivula nawe le ncwadi nje isambulo 13 unelungelo lokuyivula uyifundiswe eqaleni uzofika ekugcineni Yebo. iyona eshoyo Amen. ayibhalwanga yimina noma iliphi ibandla khona emhlabeni uma nje ungakasindiswa Yebo. ukuze uphunyule lapho Oh. ukuthi usindiswe kuphela Amen. Nkosi yezulu Yebo. ngakho ke bengivula nje lencwadi ukukrafishane ukuze ngibeke kahle ukuthi yindaba ngethi isangoma umthandazi nomathi ubizothi iliphi ibandla labathandazi noma thi izona zonke inhloso ezawoni ezikhona emhlabeni nabantu nje abangakholwa ukuthi baphila yiphi impilo
bayizigebengu badakwa noma kuthiwa uyaphila wena ubona lulungile unokukholwa lokho kodwa kongasindiswa ezathi izwe inkosi encwadi kaJakobe kusahluko sesibili uverse 5 lathi yebo uyakholwa wenza kahle namadimoni ayakholwa akholwa futhi azathuthumela yebo Nkosi yezulu amen ngike ngathinda lana ngathi even namaringi lawa abizwa ukuthi amaringi khona ngenkathi belahla ithixo zabe zizwe thwabalahla yesezandleni yebo ngazi ngathi amabhengela namabhengela amaringi konke bakukhumula konke lokho amen banginika uJakobe bakhona abazokhuluma ngisho amacici yebo nakho konke namaringi nongaba amaringi amani kwako uyihlobisa notho amani kwako amaringi abantu bafaka njengala wafana namhlanje kuthiwa amaringi emshado kodwa nabo benza kanjani bawakhumula amen banika uJakobe kwekugcineni ayikho iringi okuthiwa iringi yomshado kuleli iBhayibheli from Genesis to Isambulo ayikho iringi okuthiwa iringi yomshado sikwenzile nami ngakwenza ngisafunda izifundiso zobungane bakhona engangabashadisa ngabafama ring nami ngangiyifakile iringi kodwa kwamba kuthema sekuya ngiya ngokudla izifundiso eziqinile ngingasadla zobungane zobisi kwafika ukuthi ha kanti neringi ngiyifake ngephutha Jesus Nkosi ngakho nginamahloni Nkosi yezulu watshela inkosi ozivumayo bonke abanethemba lokuya kuKristu uJesu basihlambulula ngoba naye ehlambulukile yebo Nkosi yezulu amen amaringi lapho leqhamuka khona ake swabheke lapho eqhamuka khona egameni lenkosi uKristu uJesu amen ngiyafisa sivula lapha encwadini yokuqala eBhayibhelini uGenesis kusahluko 41 kodwa njengoba seke ngabeka ukuthi ayikho lana eBhayibhelini ivesi ethi abantu mabeshada abafakwe iringi emnweni amaringi akhona wonke awemkhuba yobumnyama Jesus Nkosi yezulu amen ingakho abanye bafana emkhuba eminingi abane yokuthwala na yonke imkhuba eminingi amen Nkosi yezulu amen sahluko 41 kuGenesis bese ngifuna uverse 41 no 42 wathi uFaro kuJosefa bheka sengikubeke phezulu kwezwe lonke laseGibhithe uFaro wayesekhumula imanga ake siqale lana ke ngiyixoxe kafishane le ndaba yes uJosefa lana siyakhuluma uJosefa wangena eGibhithe eza ngokudayiswa kodwa ekugcineni uJosefa waphila eGibhithe kwaze kwafela lapho khona uJosefa khona eqanjelwa amanga eqanjelwa unkosikazi kaFaro wazi uJosefa wayofakwa etilongweni ejele waboshwa ngoba unkosikazi kaFaro etikade zami kumbamba egameni lenkosi Kristu uJesu kanti uJosefa uzomaselapha phakathi etilongweni afica insizwe ezimbili Nkosi yezulu amen okwakumphathi izitsha wenkosi yebo nomphekezingwa wenkosi yebo uJosefa lezi insizwe lezi zombili wathi mayifica laphana ngena ngalensiyo zaphupha amaphupho yes zaphuma amaphupho zombili asho ukwahlulela kwazo okuhlukene Jesus ukuthi ene yazo izophuma lana ngokuthi bese iyabulawa ephanyekwe enyazi izobuyela izophuma lana bese icala liyivune uthi ibuyele futhi iphinde njengoba yayiseva uFaro iphinde futhi yoseva uFaro amen Nkosi yezulu amen wathi uJosefa kuyo lezo ezophuma bese yoseva uFaro wathi mawusukufaro ke mfowethu ngiyakucela ongibika kuFaro phela nanti iphutha ke lenzeka ithe lensizwa masibuyele endaweni yayo yamkhohlwa uJosefa yebo Nkosi yezulu iphutha leke lenzeke abangcwele baphinde bakhohlwe noma sebekhohlwa abantwana bakaNkuluNkulu bakhohlwe ukubabika uma sebesendani bona lapho khona kuthe sebephila impilo ethe kubangconwana egameni yamkhohlwa uJosefa yamkhohlwa uJosefa uNkulunkulu unenhloso ngokuthi baphuphe lamaphupho ekugcineni noma ngathi kuzokwenza mayisimbika kuFaro iyona ndlela yokhipha uJosefa la bese kufezeka icebo likaNkulunkulu ngoJosefa amen yamkhohlwa kwahamba kanti kuzokwenzeka
kufika isiphithiphithi enkathi uFaro sephuphe iphupho Yeah. iphupho lamxaka kwadinga uFaro adinge manje na uthi achazele iphupho bonke abahlani baseGibhithe nezangoma zaseGibhithe nabo bonke abalumbi baseGibhithe nabo bonke abemlinga baseGibhithe bahluleka ukuchaza iphupho Yebo. kwasethiwa bazobhujiswa bonke Amen. Yebo. lensizwa ngenxa yokuthuthumela yaqala yakhumbula ukuze sisinde lana manje kuyangidida noma yemkhohla ngempela uJoseph ngoba manje okungididayo yathi mayisiqakekile yamkhumbula Yebo. ukuthi yasiya kuFaro yathi baba Faro yakhuleka kuye yathi uyazi uyakhumbula ngenkathi usibophile sisotilengweni sibabili kukhona laphana owasichazela zaphupha amaphupho kwakhona owasichaza amaphupho indlela awasichaza amaphupho saphuma sonke kwabanjalo lona owamphaneka leyansizwa yasho sisephakathi ejele singakaphumi uthi uzophaneka mina wangitshela uthi ngizobuya ngizokuseva njengoba ngikukuseva namhlanje Yebo. wasethi uFaro omlanda Amen. wathumela Thakalandwe Amen. wathumela walandwa uJoseph uthe masefile uJosepha wafika ngempela iphupho walichaza Yes. uthe uJoseph masechaza iphupho wasethi uFaro awuhlehle ku38 verse 38 Amen. Wayesethi uFaro ezincekweni zakhe singamthola yini umuntu onjalo onomoya kaNkuluNkulu na? ngenkathi esehlachazela iphupho wathi wakhulumisa kaPetro owathi meyoshumela endlini kaKhoneliyo kunalabo abawu6 ayihamba nabo ababe kade bathi ivangela alinakushumela kulabantu besizwe sikaKhoneliyo uqala ubuza bona qala masebone sokuhlomo engcwele uthi ubani onganqaba namanzi unalabo babhabhadiswe njengathi ngoba already sebemukela umoya engcwele njengathi Yebo. Nkosi yezulu Amen. mana lana uFetro wayekhuluma for ukuba wuka laba ukuthi yikupha abazokusho ongamelana kuyena asecabanga kuba babhadiswe lana namanje noFaro lana uhuka iphathi imandla zakhe uhuka iParliament lakhe uthi nanku uJosepha ngenda sechaze ngayo abahlulekile bonke manje bazothi uthatha umfana nje uthatha umfana wesinye isizwe usozoba beka phezulu kwapha uthi singamthola yini Yebo. umuntu onomoya kaNkuluNkulu Hey. Yebo. Nkosi yezulu Amen. awufuna ivese elandelayo Wathi uFaro kuJosepha okukhomba ukuthi lalela ke emgcotshwa wathi uFaro mesho lokhu kwathula kwathi cwala Yebo. akuphendulanga umuntu waphinda uFaro wazwaphinda wavula umlomo waqhubeka yena waqonda ngqo kuJosepha Yes. wasiyabayeka labantu abona sebukekile abakwazi kusho lutho nange seqonda kuJosepha ngamagama qhubeka Yebo. wathi uFaro kuJosepha njengokuba uNkulunkulu ekwazise wena konke lokhu akakho oqaphelayo ohlakaniphileyo njengawe wayesethi akekho Joseph oqaphelayo nohlaniphe njengawe usho phakathi kweziphathi mandla zonke zakhe zaseParliament ngoba vele asisekho isiphathi mandla nesodwa esiwazi ukumelana nento azoyisho manje la uFaro nesinqumo sakhe Amen. qhubeka wena uza kuba phezulu kwendlu yami wena uzoba phezulu kwendlu yami ke manje noma bebekhona lana engibabeke phezulu kwendlu yami wena ubadlulile Jesus uzoba phezulu kwendlu yami wena qhubeka Amen. ngezwi lakho bayakuhlelwa bonke abantu bami bonke bazohlelwa ngezwi lakho qhubeka esihlalweni sobukhosi kuphela ngiyakuba mkhulu kunawe phela isihlalo kuphela engizokugodlela ukuthi ngakuniki sona Jesus Lord Amen. wathi uFaro kuJosepha bheka sengikubeke phezulu kwezwe lonke laseGibhithe verse 42 Amen. uFaro wayesekhuluma wayakahle wayesekhumula okay siqale phansi uFaro uFaro wayesekhumula indandatho yakhe esandleni sakhe wayifaka esandleni sika Joseph wamembathisa izingubo zelineni elicolekileyo wafaka umnaka wegolide entanyeni yakhe uFaro wayesekhumulana esandleni sakhe indandatho iringi Yebo. wayefaka bani Uyifaka uJoseph. uyazi iringi iqhamukapi Yebo. iqhamuke eGibhithe
uFaro lo engikhuluma ngaye Yep. wayenye amakhosi akhona lemhlabeni amele ukuveza ubukhona kwaSathane emhlabeni. Jesus Lord. Yep. Lawo makhosi amele ukuveza ubukhona kwaSathane emhlabeni iwona akade efaka amaringi Nkosi yezulu. Yep. Ngakho iringi ayiqhamuki embusweni kaNkulunkulu. Jesus. Iringi yayigqoka amakhosi aseGibhithe. Kiyiwona kwinto yamakhosi obumnyama. Amakhosi aveza ubukhona kwaSathane kwakuyinto yawo lena. Uthi afaka amaringi emnweni. Yep. Ukuthi ngikusho ngani lokho? Awungenxa kaHezekiel kusahluko 29. Ukuthi ukufaka iringi emnweni nako kuzithixo zabe sizwe. Jesus. Hezekiel 29 bese ngifunda kuphela uverse 3. Ukhulume uthi isho kanje inkosi uJehova ithi bheka ngimelene nawe Faro nkosi yaseGibhithe. Drago omkhulu obuthisa phakathi kwemifula yakho uthi umfula ungowami mina ngiwenzile. Uyawuzwa uverse 3 lapho. Awuphinde uyifunde futhi. Ukhulume uthi isho kanje inkosi. Usho kanjena ukhulume uthi isho kanje inkosi. Inkosi uJehova ithi bheka ngimelene nawe Faro. Ngimelene nawe bani? Faro. Nkosi yaseGibhithe. Ngimelene nawe Faro. Lo Faro wakhe umlindandatho wayefaka kuJosefa. Ngimelene nawe Faro. Nkosi yaseGibhithe, Drago omkhulu. Uyazi ukuthi ubani uDrago? uFaro. Yep. Sathane omkhulu. Yep. Kusho uJehova. Yabo. Amen. Obuthisa phakathi kwemifula yakho uthi umfula ungowami mina ngiwenzile. Ngoba phela uSathane walimehla waphonsa konke wangena nakho konke okwakhe wasethi iphalamende lakho olwandle. Ekugcineni imfula yonke ivelo olwandle ibuye olwandle futhi. Ingakho yonke imfula into ezikhona olwandle uyazithola emfuleni. Inyoka ezisolwandle uyayithola emfuleni nasezibeni. Ingakho nezangoma zithwasa olwandle zithwasa izibeni. Amen. Nkosi yezulu. Yebo. Izangoma zilanda amandla olwandle. Amen. Nasezibeni. Nezayoni futhi labantu abawu2 akuyibona abayi-umbrella yokubusa bonke abantu abamagama abo engalotshwanga encwadi nokuphila neyewundlu. Amen. Amandla bawalanda olwandle. Izangoma zilanda amandla olwandle nasezibeni emfuleni nasempophomeni. Kanjalo futhi nabathandazi nezayoni uzwa njalo ziyolanda amandla olwandle, ziyolanda amandla ezibeni, ziyolanda amandla empophoni. Uyabona into eyodwa le. Isayoni nesangoma umuntu oyedwa. Isayoni nomthandazi nesangoma umuntu oyedwa. Sihlangana lapha yana olwandle, zihlangana ezibeni, zihlangana empophomeni, zihlangana empephweni. Amen. Zihlangana ekuchazeni indaba zemizi yabantu. Yebo. Yabo. Uyabona into eyodwa le. Into okuzoyitshelwa ile isangoma lapha iyo lo etshela umthandazi. Lo nto kuphela umbiza ngomthandazi. Lo yombiza ngesangoma. Kodwa bonke bakutshela ukuthi emzini wakho ufuna ka wenzeni. Ekugcineni ukuthi ukuthi nje awusonisa ngoma noma oyena umthandazi already uyisangoma ngoba vele ubaba wakho ubuso umthetho angithi siyazi ingane ekhaya ibuso umthetho kaBaba. Kunjalo. Kunjalo. Nkosi yezulu. Amen. Ngakho radi ke bengiqondela ukuthi iringi yavela kulamakhosi obumnyama. Yebo. Ayivelanga embusweni kaKristu Jesu. Ayidingeki kubantwana bakaNkuluNkulu. Yayingekho kubantwana bakaNkuluNkulu. Not bese ubona lana nakona amakhosi obumnyama kwangeyona yomshado. Oh. Wengashadi phela uFaro noJosefa. Yebo. Wemnika ngoba esekuthi nje umuntu osehlezi sesihlalo kudinga afake le ringi. Oh, yebo. Wengashadi naye. Iphe yomshado iringi. Ayikho eBhayibhelini. Hey. Anginamahlono okusho lokho. Nginesibindi sokusho. Yabo. Ukuthi iringi okuthiwa iringi yomshado ayikho. Yebo. Nkosi yezulu. Amen. Iphinda futhi izoqhamuka lapha na iringi. Emantombazaneni okwakuyizifebe zaseSiyoni. Zazi wagqoka lamaringi. Izifebe zaseSiyoni ezayiphila phansi kwesiqalekiso zilinde ukujeziswa ubaba uJehova. Amen.
Nkosi yezulu. Hayi abafazi babantu. Ngikhuluma ngezifebe zaseSiyoni ezandu kuJesu Jehova. Zazigqoka bonke ubucwebe, zihambela phezulu ngamahili, zifaka namaringi. Yebo. Nkosi yezulu. Hayi abantu abankulunkulu, hayi amakhosikazi. Awungifundele kuIsaya. Nkosi yezulu. Amen. Usahluko 3 uverse 16. Sengenza ukuthi kungabi zothi ubaba ngwane ukhuluma nje into ngakho ngikhuluma bese lento ngithi asiyifunde ezwini uze ngadingi ubaba ngwane ekhuluma nje lento uyithathaphi egambe lenkosi Jesu. Amen. Hey, kwaphela yizwe lenkosi kuphela kodwa asikhulume ngalo ilona sinikeze lona kusola linikezwe indoda yokuqala endaweni esesinayi uthi abantu abafundiswe nanti izwi. Amen. Athi uJesu abashumeza abantu baphenduke bakholwe babhabhatiswe bese beyafundiswa. Yes. Yiko ke lokhu namhlanje silana kuKwatathometer funda uverse 16. Amen. Wathi futhi uJehova ngenxa ukuba amadodakazi aseSiyoni aziphakamisa ngiyasithanda isihloko la ukulahlwa kwamadodakazi aseSiyoni. uyezwa ukuthi amadodakazi ayilinde ukujeziswa la ayilinde ukulahlwa. ngifuna la ukuthi njengoba ngithi lento engikhuluma ngayo eyayenziwa abantu abavela asebevele belindele ukuthi abantu abasesihlokisini abalindele ukugwetshwa. Yebo. Andicala labo lokugwetshwa abandi usuku labo lokugwetshwa. Amen. Qhubeka. Wathi futhi uJehova ngenxa yokuba amadodakazi aseSiyoni eziphakamisa ehamba elula izintamo eqikiza amehlo ehamba ecokama ekuhambeni kwawo ekhenxeza ngezinyawo zawo. Uyabona ukuhamba nje kwabantu laba abahamba bezifebe zendawo. Jesus. Nkosi yezulu. Othi bamba belula imqala. Amen. Nkosi yezulu bamba beqalaza beqhikiza amehlo abane beze bawapenda behambe bephayisa ngamehlo. Ngiye ngibabuka abane uthi namehlo usuwathi abasinda beqhume ngishiya inkophe sezingaphezulu kwenkophe zabo zemvelo. Beqhiza amehlo amadodakazi aseSiyoni into ezilinda ukugwetshwa into ezilinda ilanga lokwahlulelwa behamba becokama uyabona lo gqoka uzugqoka amahila amada acokeme othi impela cha impela hayi into esokathi iyagwaza phansi ama high heel azabiza ngama high heel. Nkosi yezulu uyabona lento zasigqokwa yini amadodakazi aseSiyoni. Yebo. Awadingeki bazalwane. Yebo. Awadingeki kwabangcwele. Qhubeka mcoco. Ngalokho inkosi iyakuzenza izimpandla izinkakhayi zamadodakazi aseSiyoni uJehova awanqunise akuvela ihlazo lawo. Qhubeka. Ngayo lo suku inkosi iyakususa imihlobiso yawo izigqizo nemiqhele nezibhedu ezinjengenyanga neziqhaza namasongo nezimvakazi nezigqoko nemihlobiso emilenze nezibhamba nemifuma neziqu 21 nezindandatho namacici ekhaya into lezi zayifakwa yini izifebe zaseSiyoni. Yebo. Akukona kwabantwana bakaNkulunkulu akukona kwabangcwele. Ngakho yonke into lena kodwa bengiqondelana ukuchaza kabanzi ngeringi. Yes. Ukuthi iringi iqhamukapi. Amen. Nkosi yezulu. Ayiqhamuki kuJehova. Uthi abaluthwe ngoba nase sebashada ke manjena usibanibani nonoyibanibani kukhulunywa ngowesifazane nowesilisa sothiwa manje ke sebebopha ifindo manje sebefaka namaringi. Cha lokho kokwasesihogweni bazalwane angisabi ukusho nami ngikwenzile kodwa ngoba endleleni siyakhula bese siyasiphenduka siyisola kuNkulunkulu sizivume izono. Nkosi yezulu. Kwana le khama khona futhi iringi kwindodana edumo ukuthi indodana olahleko lapha encwadi kaLuka kusahluko 15 asiyifunde kube yokugcina. Hayi ngithi ngizobuza lapho bengilindile ukuthi uyafika yini lapho
Mawangafiki ngizobuza. Amen. Sayibonga Nkosi. Siyambonga ophilayo. Yes. Ubusuyilendele lena babshaba. Impela. Kakhulu. Ukuthi sofika nikuyona. Into ethiwa ziyakhala. Hayi impela because nayo ikhonda bering la. Ikhonda beringi la. Yebo. Uyakhuluma ngayo uJesu la. Yes. Kwelisho testament. Ayigcini kwelidala kuphela. Nangaphi ihamba ingene. Nangaphi ihamba ingene. Jesus Lord. Yes. Ake sifundela namakhulunywa ngentodana olahleko. Yebo. Kusahluko 15. Sifunde uverse 22. Ngizose ngiyixoxa mbijana. Ake ngiyixoxa kafishane. Yebo. Bese siyayifunda le verse ngoba le ncwadi osuka kona ngenxa umlaleli noma umgcojwa noma muphi kwabangcwele lapha ekhona. Unelungelo lolufunda from esahlukweni from verse 1. Ayifunde yonke incwadi azayiqede. Yebo. Kodwa ke ngenxa yesikhathi Yebo. ngizoyixoxa kafishane bese sifunda leli verse esolifunda. Amen. Siyakhumula lana ukuthi uJesu ukhulume lana khuluma ngemfanekiso. Yebo. Wakhuluma ngothi nangezwe okwakukhona khona indoda eyayicebile inamadodana amabili. Yebo. Ngenanga enye yamadodana ayo. Yathi baba nginike konke okwami. Wayinika uyise. Yebo. Yakuthatha konke okwayo. Jesus Lord. Yahamba le ndodana. Yaya kwelinye izwe likude. Yebo. Yabo. Noma ungayifunda monge verse 11 lapha uyifunde. Uverse 11 kuphela kwamanje. Wayesethi umuntu othile wayenamadodakazi amabili. Yabo. Encane yawo yayisithi kuyise, baba nginike isabelo sefa esiqondene nami. Wawahlukanisela impahla. 13 bese uyama. Kwathi emva kwezinsuku ezingeziningi indodana encane yayisibutha. Nginiko kwami yabutha konke. Yamuka yaya ezweni elikude. Yachitha khona imfuyo yayo ihamba ngokonakala. Yafika kuchitha yayichitha yonke lemfuyo yayisaphaza isiphila phela isiunontanda kubukwa manga lenza ngesikhathi namhlanje mhlambe esilala emahotela ilala nazo zonke na yonke indlela neyifebe na yonke into niphila impilo soft life kwafela lapho khona imfuyo ingcebe iphela khona. Enkosi Jesu. Ithe masiphelile ingcebo yahamba yaqala manje yafuna la izosebenza khona. Yathola izosela khona eplaza nethile lapho yasebenza yahlupheka khona. Yahlupheka yaziyadla uyaswela ngisho ukudla yagcina sibanga ukudla nezingulube. Ngenxa yaloko yagcina sikhumbule ekhaya. Awungifunde verse 21. Indodana yayisithi ngeke sihlupheka kakhulu isikhumbule ekhaya. Qhubeka. Ehambe yashiya ekhaya. Ihambe nakho konke okwaya kusaphaza kuqeda. Na sifuna umuntu ukubile ekhaya isiqakekile. Qhubeka. Indodana yayisithi kuye, baba ngonile kulo izulu naphambi kwakho. Verse 20. Yayisisuka yafika kuyise kepha kuthe isekude uyise wayibona waba nesihi wagijima wayisingatha entanyeni wayanga. Lana uJesu wayefanekisa kuhle komuntu njengathi sasisezone likude. Mhla sithatha impilo siyilahla siyivume izono. Mhla sinela kuJesu. Lethizwe lenkosi kuyajabulwa ekhaya ezulwini. Yebo komizulu. Isono sodwa. Nkosi yezulu. Lana wagijima uyise. Wangayibalethu ayihamba nako konke futhi ivese elilandelayo. Indodana yayisithi kuye, baba ngonile kulo izulu naphambi kwakho. Ngonile kulo baba izulu. Qhubeka. Angisafanele ukuthiwa indodana yakho. Kepha uyise wathi ezincekweni zakhe, sheshani nikhiphe ingubo enhle kunazo zonke. Niyembathise nifake indandatho esandleni sayo nezicathulo ezinyaweni. Uthi uyise lona akuyena unkosikazi wayo. Yena akuyona ringi yomshado. Jesus Lord. Ibuya ekuhluphekene ezweni elikude. Yebo. Uthi uyise ibuya phela vele siqakile. Igqoke ngendlela egqoke ngayo ingubo ebonathi vele ehluphekeni. Uyise uthi lethana ingubo enhle kunazo zonke. Amen. Bese esandleni sayo bese nifaka indandatho. Amen.
yebo ifaka ubani ubaba ufaka ubaba indodana ufaka indodana yebo ayifaka unkosikazi wayo Jesus babe ngashadi yebo ngakho ayikho iring yomshado lena singasho sethi yayilungile le ring le uJesu akhuluma ngayo noma la wonke ama ring mabi lana uJesu uma uJesu eyinane eziningi uthe ngizovula umlomo ngemfanekiso umfanekiso yebo lana ukhuluma ngento ezazenzeka emazweni ukuze siqonde ukhuluma ngento zasemhlabeni emhlabeni ezweni longamazi uNkulunkulu Jesus kodwa ufuna thina sivuleke kwelikamoya amen yabo yabo yebo ngakho lana wengakhuluma into leti uthi into lezi ezifanele sizenze thina kodwa uyafanekisa la Jesus yebo ukuthi ngizovula umlomo wami ngemfanekiso ukuze niqonde yebo akuyona iring yomshado yabo kodwa uthi ufakeni ingubo enhle bese nifaka nendandatho kuyona la kulelizwe abaphila kulo kwakuyizwe lingamazi uNkulunkulu njengaleli ngingachala ukuthi lapha inkosi yaseGibhithe kwakuyizwe lingamazi uNkulunkulu naye uFaro wayemela ukuveza ubukhona kwaSathane iring yayivela lapho le ring yazafakwa ngisho uJosepha yebo kwangasho ukuthi inkobe imukelekile kodwa yayivela kuFaro efaka uJosepha yebo kodwa uJosepha ngenxa phela naye wayezohlala for isikhashana lana egogobele ezweni lokuthunjwa eyifakwa vele le ringi eyifaka ngenqothi uFaro umnikeza isihlalo sakhe noma kungesona isihlalo sobukhosi kodwa umnikeza amandla okubusa lezweni lobumnyama lapho ngenanga kulelizwe bezokhishwa khona ngenanga yebo azathi uJoseph umhlezofa wathi ngenanga uNkulunkulu uzonihambela kulelizwe mhle senihambelile uNkulunkulu senikhipha ningawashiya amathambo ami la yebo ngoba lokwakumele lelizwe esiphila kulo lapho uJesu khona ethe mevu ethuneni angasala amathambo akhe ethuneni yebo Nkosi yezulu amen kanjalo nathi abangcwele ngeke asala amathambo ethu emathuneni yebo Nkosi yezulu yawuthi le Nkosi ngenangenkathi uJesu ebethe esiphambaneni lithi amathuna abangcwele avuleka yebo yebo kanjalo namhla futhi uJesu esebona ngelanga lokukhala kwecilongo amathuna abangcwele ayovuleka lizethi nishulwandle lokhipha abafila abakulo Jesus amen ngiyayizwa manje mawusoyichaza Nkosi yezulu okusho ukuthi yona leya ndoda leyana yebo kwangekhona ezweni lokukholwa khulwe kude ngathona ngamazwe engamazi uNkulunkulu amazwe obumnyama okwakuphila noma yiphi indoda yadabo lana uFaro we umuntu ocebile eyinkosi yebo efaka le ringi yobukhosi basembuso obumnyama yebo naleya ndoda noma ingabeke othina kwakuyinkosi kodwa uyabo yethu yayicebile yes nayo yayicebe yazi yaba negunya lokufaka le ringi lengobe yobumnyama nentombi lezana zasesiyoni ifebe zasesiyoni uyazi ifebe igcina ihamba nabantu abanjani abaphezulu yebo enkulu sidina ngenokufeba kwazo ilale emahotelo ngekulale kuona yebo kunjalo izinga hayi Nkosi yezulu ngiyayizwa mawusuyibeka ngendlela oyibeka ngakhona uJesu wayekhuluma ilanguage abazosheshe abazosheshe bayi-understand okusho ukuthi futhi yona le ring not ukuthi ngokaJesu irepresent iauthority ethile Yabo. kumuntu obuyisana noNkulunkulu not ukuthi sekufanele kuze kube i-ring impela lento ngenanga makuhle enkosini yebo sisazofika sesifike even just lapho ekhulume khona ngesiphambano Jesus lesiphambano kunamhlanje siyinkinga oh esigcwele emabandleni onke esigcwele ngisho ezindlini zokukhonza yebo Jesus kodwa ayingasho uJesu uthi ophethe ababe sebeyogawula igodi ehlathini yebo bese bephamanisa igodi abantu bambe beyitshetshe lana Yebo. uphelathi asilande uJesu uthe uJesu othanda ukuzemva kwami matha isiphambano sakhe angilandela kodwa amakuhle enkosini uNkulunkulu ngiyamkhotha uzosifikisa Jesus, lapho Lord. laso sichaza khona isiphambano ukuthi sisho ukuthini isiphambano Yebo. esikaJesu sibonala kanjani oh Hayi. wow sihlone kanjani sikaJesu isiphambano nesiphambano lesi Yes. esikhona kubantu abasibona ngamehlo namhlanje ongabe sokuphinda futhi kugcizelela ukuveza le ring uJesu akhuluma ngayo edinga umoya ingcwele bathi thina sithi singumakoti ewundu athi yezwa yize singabe silisa yebo kodwa kukhetha uJesu uzobuye ezolanda ibandla eumakoti wakhe yebo oh
azathi Hayi, uPaul uhlotshisiwe. nganendisele endodeni eniyintombi emhlophe Yebo. kusho uma phela sibuka ngokwenyama bese thina hayi lakhunyana nabesifazane akhunywa nathi Yes, Yabo. yes. Yabo. Hey. Hayi kusazoshuba. Ngizwile bazalwane. Hayi kusazobanzima kakhulu. Iyodwa mina into engayisho nje ukuthi thatha uJesu abe inkosi nomsindisi. Uzozizwa kahle lezi indaba uma usuku uJesu. Yazi uma uyilalela lezi indaba ungaphandle ungekho kuJesu. Azovele zibe inganekwane zibe into engekho. Bazi ukuthi labantu bayagula emakhanda. Kanti uma ungathatha uJesu iyaqala nengqondo wakhiwa ube umusidalo wesisha uqala nokunderstand izinto ngendlela entsha uzokwazi ukuyizwa lento ekhulunywa ngayo but ke yilokho nje ngikusho thatha uJesu amazwi ethu okugcina sesivala yebo Siyabonga bangcwele. ama contact yes Siyabonga kakhulu ukuthi sithole ithuba lehle kangaka. Siyafunda sonke balaleli babukeli emakhaya. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu ukuthola izifundiso ezisizayo sonke. Ubaba naye ziyamsiza nami wakushaba sonke safunda bangcwele. Sonke akekho ngathi mhlambe kufundela kuhle kwamfundisi mayefundisa phambili kube ngathi ufundisa abazalwane yena izwi alimthinta indawo kanali suke limthinta. So siyabonga kakhulu babukeli malaleli emakhaya izindawo zonke. Siyabonga kakhulu ukuthi sizofundiswa sizodla isinkwa sokuphila eseuJesu Kristu waseNazaretha uthi ungadla sona ungasaphinde ulambe uphile impilo yanguna phakade. Siyabonga kakhulu babukeli niqhubeke nje nisubscribe nilike ni-share niqhubeke nisupport emsebenzini kaNkuluNkulu. Siyabonga kakhulu babukeli yonke enikwenza ukufona nikuphi imali zenu amadatha konke nje. Siyabonga kakhulu enikwenza ubalalele niqhubeke niye phambili. Siyabonga. Amen. amen siyabonga siyambonga kakhulu ophila egameni lenkosi Kristu Jesu Jesus. kunya kuphela sesidina yeah ukuthi ithu elifana naleli Jesus. egameni kaKristu Jesu Amen. kwindawo uthe uKristu Jesu ukuba ngifika ngakubo ngabashitshela ivangeli ngaba banacala ngoba abantu bebezoba nendlela ukuzilandulela uthi thina asizwanga nakuzwa kwendawo phinde futhi wathi uJesu maye kuleyo mizi elashumela kuyona ivangeli kodwa yangaphenduka ngakho kuyicala ukuthi uNkulunkulu akunikeze ithuba usaphila ukuthi uzwe ivangeli bese ungaphenduke egameni kaKristu Jesu. Kanti uKristu Jesu engithuma ukuthi ngishumele ivangeli ngaze ngatshelwa ngezwi namela ngithusa ngasaba elapha kuHezekiel kusahluko 33 nakusahluko 33 from verse 17 elithi uma ungithi baxwayise ungabaxwayisi bazofa abafele ezonweni zabo igazi labo ngolibuza esandleni sakho kodwa wena mobaxwayisile bona bangavuma ukuxwaya wena kuphela umphefumulo wakho ukhululile. Ngakho ikona okwenza ukuthi ekugcineni noma athiwa ivangeli lizwakala kanjani kodwa mina nginesibopho solukhuluma njengoba linjalo. Ngakho ngiyathanda ukusho ukuthi makuhle enkosini ngubaba njengobani ngiyatholakala kulezi inamba ikhona inamba lana esayikhipha eqaleni siqala ukufika nalana kusteshi sekwatatometer ethi 072 151 3470 072 151 3470 bese eyesibili ngizoqala ngichaze yesibili kuyona le phone ko manje engiyiphethe nala ko manje ithi 061 254 2817 061 254 2817 iyona eyesibili lena kule phone ukuthi noma nini uma ufona kuyona ikhala straight kumina lapho ngikhona khona eyaba yesibili sesafike lana station siqala ukufika ngami eyaba yesibili ethi 076 620 4814 leyo inamba yefoni kankosikazi wakwami okwenzekayo kokune mhlambe ufona kuyo
kamhlawumbe udinga ukuthi uxhumane nami same time bese bothi mhlambe kuleso sikhathi asikho ndawone ngenxa yokusabela komsebenzi wenkosi ingakho namanje kumanje silana nje eGoli umama wakwama siphumelelanga naye usele lena ekhaya eThekwini kwela seDurban ngakho uma ufuna kuyona mhlawumbe ufuna nti ubufisa ukukhuluma nami eqobo kusho ukuthi kuzoba umzukuzuku sokufuna manje aqale phansi athi cha ngicela ukukunika nansi inamba kaBaba ngakho kuhle ukuthi wathi cha lezi engizisho nje njengamanga ukuthi zikule phone nekangu 072 nekangu 061 yizona ehlaze kule phone ekumina ongathi noma ufuna noma yinini ihlala ikumina eduzane inkosi nibusise amen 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 sibonge kakhulu inkosi enigcine inibusise iqhubeke nje lokho inisebenzisa ngalendlela amen hey message oyilethile impela deep and very powerful yabo nje ngilongishilo ngithi yazi lezi injumayelo bekufanele nginifake somewhere nje bazalwane la nongena khona ngemali futhi nibhadale nje impela nje kakhulu amen hey ziyadura lezi injumayelo siyambonga bathi sayibonga inkosi amen hayi Apostle Ngubane mongameli Dlamini inkosi nibusise bazalwane emakhaya nonke senithanda ngendlela esimangaliso inkosi ayinigcine inibusise ngomusa wenkosi uJesu Kristu siphinde sihlale kwivideo elandelayo siyambonga ophilayo amen